Kwenze njani bafana? Ngigcwala indlela. Uyabona kodwa ukuthi ngubani? Hayi wena mfana, ngathi hlukana nami. Hlukana nami. Hayi bafana, ngizomane nginishayeke. Sukani ngidlule. Ozame madala, ozame. Lalela-ke madala, zoma lapho ukhulume konke okufuna mfowethu. Mfowethu lo. Akekho umuntu oqhathaka ebhanini. Kusho ukuthi ngoba ngilapha nje bakhona abantu abangilethe emhlabeni. Usuhlulekile ukuba ubaba mina. Ungiphikile ngisho sengiyicelela kuwe. Into engiyifunayo kuwe inye nje vo, ukuthi uvume ukuthi ngingane yakho. Yilokho kuphela engikufunayo. Mfana, mangikhuluma iqiniso. Angisiyena ubaba wakho mina. Wena waba yiphutha. Uma wakho ngahlangana naye bomnandini. Kwaba ubusuku obubodwa nje. Ubusuku obubodwa nje. Ngavuka ekuseni. Ngamnika imali yokuthenga amaphilisi ukuze akukhiphe wena. Wena kumele ungaba wukho emhlabeni. Usiyona ingane yami. Uma wakho ngamtshela ukuthi ngemvume uba ubaba. Yingakho ngamnika imali yokuthi athenge iphilisi. Ngoba ngiphunzi futhi kangamele ngiphile emhlabeni. Ngicela vele ungibulale. Lalela-ke Father of the Year. Sikhathele wabo abazali ingane bajiye bangazondli. Isiphilisa thina emhlabeni. Lalela-ke madala. It's either uyavuma ukuba ubaba kumfowethu noma uthatha umphefumulo wakhe. You choose. Ba, ngisathanda ukuphila futhi ngisathanda ukuba nobaba. Ngicela ucabangisise kahle. Uyona ngane yami wena. Angikaze ngifise ukuba ubaba kuwena. Ha? Awu mfana wami, awu mfana wami, awu kodwa mfana wami, awu mfana wami. Usungibulele mama. Ngiphila. Nawe-ke usufana nofile kimi. Uphila. Fatim! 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 Yani ncanyana. Kusiza ngani? Manje sokhuluma lapho. Sondela. Khona into engifuna siyixoxe kancane. Ayikhuluma. Ngiyakuzwa ngisho ngila. Ngiyakucela phela Fatima. Ngeke ngenze lutho. Ngifuna sithi ukuxoxa nje kancane. Hawu kodwa uphethwe mbokodo. La sohlangana khona mfana wami. Ngikutshengisa iphethe lagogo wakho. Uzogcina mina ngiyakutshela. Buyile inkosi. Buyile inkosi. Buyile inkosi. Mina nginankinga nokwenza le nto le. As long as ngithola imali yami. Khumbula, ibhoza ifuna amantombazane asamancane. Amantombazane angafiki 15 years. Amantombazane aclean. Ubala lo. Vele akhona amantombazane ongaziyo. Futhi khona ngisafuna ungizwisa ubuhlungu. Khumbula, kabani ungathinteki kuyo yonke le nto le. Or else Asikho isidingo songivezela le nto le. Ngoba intombazane ngizothola namhlanje noma kusasa. Kuhle. Uyamanda uma ngibuza ukuthi ngizokwenzela amantombazane ibhosi yakho. Kweli ndaba good guy manje. Ngazi bafundisa isifundo. After yonke le ntombazane akutshele yona. Siyabona ukuthi ubenza isilima. UManzabile wakutshela yonke into. Insimbi yakathathwa ngalakathi. Emva kwalokho bakwenza iphara. It is time for it is time for revenge. It is time to make them feel the pain. Isizwa ukuthi isiNgisi. Sipilo ngixoshile nami phansi. Ngane sekhaya ifike ikhala uthi ushaye ngempama. Lalela. Uthi uyema usengenzela into eyodwa. Wena uhlulekile ukuzwisa umshwa buhlungu. Ngisafuna lutho uzongihlanganisa nayo Sipilweni. Ngicela ungiyeka phansi. Okay ke. Indlela kini yasho namhlanje 11 so. Indlela kini. Mawa. Kanza kini. Babu wakho. Okay ke Sipilweni okugcina. Okugcina. Ufuna ngikwenzeleni ke? Good girl. Awukhululeka. Angizokushela. Ngisathini yosinazo nje kuphela. Mara. Isinazo. Funani leyo kimi? Uthe usinazo ufike lapha phezulu emgaqweni. Ngoba abekho abantu abaningi khona. Ngiyathembisa uzogcwesa nje kuphela. Mara. But bengithi ngiyobona umshayi nje. Uthena uzothatha amaminithi ambalwa. Hayi, okay, asambele. Mshayi, I think boss lady ajole. Ngibona ehamba nekhomidini engahlekisi. Hayi relax mfana. Boss lady angizoyenza leyo nto. Okay, inabo ubufakazi. Angazi ngithini. Ngiyaxolisa ngayo yonke into engakwenzayo mina. Ave ulungile. Futhi awusukeli nenkosi yami. Awuyideserve le nto eyenzakalayo la kuwena. It's okay ntombazane. It's okay. Awuyideserve le nto. Kulungile ntombazane. It's okay. Akulunganga boss lady. Akulunganga. I'm sorry boss lady. Benganayo choice. Ntombazane, kwenzakalani la? Wacelebrate ngathi boyfriend yakho cishe imphipha amazinyo. Khumbula? Manje kukuwena seyigibele emotweni nomgibelo sekuqhubekile. The choice is yours. Ungisabisile mina wemfana. Ngiyabona ukuthi ngiyadlala. Emotweni. Isitiketi, bambeni. Akekho umuntu othini boss lady ngisakhona. Uma ufuna ukudila nami, dila nami. Ushiye boss lady phansi. Gcina wena mfana wami. Wangishaya kuhle mfethu ngoba ngikuthisa kancane. Namanje udila nawe ngendlela yami.